Uyabona mina mangabe ufuna ukugadwa yimi as a protection, mina ngihlala nawe phansi ngikubuze. Ngithi kuwena, we-KO, uthi uyophefoma, evume ethi yebo ngithi uyophefoma. Uyophefoma kuphi? Hhayi ngiyophefoma khona la eGoli enjani njani njani njani. Ngithi no, bathe uzoqala ngobani ukuphefoma lapha? Ngiyakubuza, eyi nginemibuzo mina enzima kabi ebukhali futhi. Hhayi bathe mina ngizongena ngo-11. Ngithi no, okay. Ngo-9 la siyasuka. Ngiyakuthatha lapha ngo-9 siyayiphuma. Masifika laphana, sifike singena. Ngo-10:30 mina ngisho kuthiwa kudisheya uKabza de Smonge noma ngisho kuthiwa kudisheya umapholisa. Ngiya kuye mina ngifike ngimtshela ngithi wemapholisa, ngithe cima le redo njengamanje. Kungena u-KO njengamanje. Hhayi mfethu phela kusasele 30 minutes nje. Ngithi lowo 30 minutes siyawudla, siyaphuthuma thina. Maningi amagigi okufuna siwashalenje. Siwuhlabe u-30 minutes wakho. Emva kwalokho yimi engithatha umbhobho. Ngithi everybody you must stand up. Here comes my nigga. Ungena KO. Ungena ngo-10:30. Kade kufuna ungene ngo-11. Ugqilaze. Emva kwalokho ngishaya ingqephondo ngingena phakathi estage. Ngibuze ngithi usase-right yini kwakhathala. Usengalihlaba phela ngisho ne-hour. Engabe bikho futhi umuntu obeka umbono ngalokho. Meqeda lapho-ke ngithatha i-microphone ngimtshela sengiyahamba-ke manje. Bese ngibiza u-MC. Ngimqongqothe ngaye kabi ekhanda ebenamapopo. Yeah. Siyapoloma. Hayi. Hayi. Ngibambe uma kude kuze indlu ivele kahle uzokwenza lo msebenzi uyabona mntwana Yeah. yashama Hey, Ted.